What's that doctor?
siyabonga. Sibonga ngisho ngasana sathu. Konke ndiyo. Amen. Abanye babonga imoto, babonga izindlu enkulu, sikhamwe thina, sithi konke ndiyo. Asikhonzi ngoba singcono, kodwa sokhonza sibe khona. Asikhlaleli ngoba singcono, kodwa sokuhlalela sibe khona. Hayi ngoba sikhonza ngoba siperfect, kodwa sokhonza sibe perfect. Zethula imikhele abasondeli bafusona. Singeke phansi. Siyamemeza kuye. Ngicela ukusuka la. Hayi. Ulungile baba. Wabalungile kuwena. Muhle kwabenza kahle. Ulungile kwabamlandelayo. Sondela lapho sana. Kulungile. Mabuda. Kunevesi elithi impela okuhle nomusa kuyangilandela. Angikuthandi mina lapho malithi impela okuhle nomusa kuyangilandela ngoba sithanda izinto. Ngithanda lethe ekugcineni. Ube 6 oyothi impela okuhle nomusa kuyangilandela elisibu. Mina ngithanda ekugcineni. Angenda banaloko okuhle nomusa okungilandela. Thanda lethe ekugcineni. Ithi ngiyohlala endlini. Uze kube phakathi. Ngoba okuhle nomusa kuvakashika noma ngabe ubani. Bisuthi sihlole ukuthi uhlelephi, uhlele nobani, nikoqani, nihambisana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Re tu bedisha ka lebitso la Jesu. Amen. Re ka dula fatshe hanyane Modimo re tlhonolofatse. Amen. Glory to Jesus. Ke dumedisha moruti wa mo hae le mamoruti ba betlele matsoba zalwana. Awa a ke ba betlele